lale natilisi ekhaya kuwanongoma kodwa ngisuke eGoli ethempelini laseSandanezwe wabonga uNkulunkulu. Sibonge ngwakwasibiya umfowethu ekhaya kithi kwakuyisabatha njengoba kuyisabatha namhlanje hlupha abantu ababuka ikhaya kodwa kushembe wakhuluma ngabo wathi bayofika sebekhona ngiyababuka lobebuka ikhaya mina nje ngoba ngiyazi kushembe wakhuluma ngabo wathi abafuneki angifuna ukulibuka umfowethu uManazaretha ingcwele ekhaya kithi kwathi kuyisabatha wase ngoba abantu ngesabatha bayaphuma endlini zabo bayokhonza uNkulunkulu kodwa mawuse nebhakhodi kukhona into ekuthiwa ibhakhodi eManazaretha impahla mayifika esitolo lapha ko Shoprite nako Spar nako Cambridge nako Pep sonke izitolo zaziyo kukhona umfana ophethe umshini omncane othi tizi ngene ibhakhodi ukuthi masidayisa furnish price yayo ukuthi imalini eMbali kodwa khona impahla okuhamba isikhathi ebesiphucuka ibhakhodi ngoba lokhu imuva ibuyiswa le sibuyiswa le lokhu ibuyiswa khona abantu lokhu bebuyiswa le ngeindaba kodwa hayi kahle lezi impahla njengoba ifakwa ibhakhodi eManazaretha mina ngiyayifanisa naManazaretha impahla ifakwa ibhakhodi uma umuntu efika lapha ekhaya ungena amanzi naphumele ebhakhodi ngene amanzi naphumele ebhakhodi awusibiye eGoli kude eGoli eManazaretha sethe kabili sihamba ngengamela emoto ifake nje u2000 lebhakhodi bantwana benkosi uma ngabe siqabukile noma ngabulayina kodwa nje yathinteka kabana yaqabuka mayisiwa emshinini lempahla yale bhakhodi exabukile ayibisavuma ukusikena besibuyisela eceleni kuthiwa amfunenye into lebhakhodi ephilayo ngenkathi buyisela eceleni lempahla nale bhakhodi siphucukile yelokhu imuva kungena isitoko esisha sifaka amabhakhodi lokhu yoziphelelwe isikhathi sasitolo ethi siyesipayile esingahle emgqonyeni wakhathelelwa ungasenayo ibhakhodi akusho lutho mawukhala ithuluzi ungasenayo ibhakhodi ixebukile akwenzeki lutho okuyefana ulahleke ibhakhodi Mantwa wakali izithinta unakane sithi kubuku akusho lutho kwibhakhodi yakho lokhu umuva olubuyisele seyaphela umfowethu wadala inkinga ekhaya akithi umfowethu yena kakholo ngizama nezinsizwa ke ekhaya mangimemezele kahle nje isonto usontweni ngo6 zikhona ziyangena ngoba ziyazi ukuthi loshembu uNkulunkulu amen futhi indaba kaShembe kuba ngifuna ukuyona ngoba kusasa ngifuna babe lapha endlini bayosho ukuthi nangu umfowethu esimaziyo
wathi wayese angazi noma wakhohliswa yini ukuthi makuyisabatha akulayithwa lishuthi likametshisi uyashaya kumfowethu mawushaya njalo ukhona lapha umuntu omusha buyela ngaphambili uvuma isonto ukufashaya ngoba nakho kuyingozi noma ungabiza nomngane wakho uvume kuya kunankingi uyoceba uNkulunkulu bese uyayeka umfowethu waseshaya kodwa wathi esedonse kanye logwayi wakhe ayewulayithe phakathi komuzi singekho sonke sisethempelini wasuvutha wonke logwayi waze washisa amadeva waqeda wonke nje uma sibuya ethempelini sibuya ntambama uthi umfowethu cishe ngafa ukhalinye ngithi indoda endala lengikhuluma ngayo ngibona amadeva amakhulu umdala lo uthi umfowethu kwathi simanga ngithanga ntshontsha ukulayitha ugwayi shabu khona yonke indawo noma ungangena phansi mana sayishayinjwale nikudelela izo selihambile ithani inkosikazi wathi ngolunye usuku kwaduma izulu lathi madhumalela izulu ithi ngomgona ingane encane iyuswana ibomvana ithi yosengena imbokode ngomnyango enye ingane entombazane iphakathi bebathatha endlini yayisifika lembokode ingena ngomnyango yashaya lonkosikazi ingalo yonke kwaqhasha uswana lwahlala emsamo nengane entombazane ephakathi yahlala laphana wasehlaba ugogo wakho umkhosi kubonakala indlu engathi konke engene phakathi shamba uNkulunkulu manazana shamba uNkulunkulu kuba kuphela nje phela ibhakhodi futhi uyezwa mawusu ungasena yawo nje manje uphole uphelile bekunikela nje lapha sithatha njengamatholo uphole ubumele lapha ngaphandle awunabhakhodi ibhakhodi yakho uSinkosikazi ugogo wakhona ngoba kwakuyintombi lapha ekhaya yokukholwa uthi lo gogo wasekuphuthuma endlini eyayisiyehlela umkhokha ukuthi ingene izulu ayifika le nkosikazi isholo phansi ithi inkosi yethu simakade noma kuthule noma kusaphila la ntombazana igincika laphana kuyinto engaziwe endlini wayesetakulo lo nkosikazi esenyikaziswa kodwa wathi umphefumulo usashisa uyaphila kodwa yehuba lengo wayehuba lengo ukwathi sebecabanga babahambisa kuzo zonke indawo lapha abantu abathola khona usizo mabeshawe yizulu kanti lokho kuyingane okuncane okuyuswana kwakugoniwe wahishwa kakhulu khona wakhula manazayitha wakhula uyathi inkosi ngoNovember iseduma besabe ezweni lakithi kwaNongoma wasebonakala phakathi ukuthi nayi ingane izofela emhlanganweni kaShembe igononina wathi ehle nogogo kunina lonkosikazi washawa izulu egonele engane wathi iphela ingane ezandleni zikanina yayisisuma lentombi inkosikazi enkulu ebethembayo uShembe maNazaretha yasukuma yayisijomba iphendla abantu ibheke befundisi yathi mayifika phambili yathi nathi ingane umntana amifa phambili ake ningisize endifundisi wasekhokhoba kiwe enkosini uthingo sekuyobika inkosi yamakhosi yasithi inkosi hambani nimusisa uVaselina nibusa amanzi leyo ngane izophila leyo ngane yaphila maNazaretha uyamfonela ubaba wayo uthi angazi noma mkhwenyana kuyoba njani njoba le ngane izogana nje angazi ngoba yalinyaza izulu nginovalo ukuthi manje ngathi thola abantwana yobathola kanzima maNazaretha ofika umakhotika wathi ngiyothenga inkomo sizowushaya ngafika lenkosikazi engangikhokhe kuyimali yenkomo engisengiyoyilanda ngomchilo ngayifika ihlala esitubhini ikhali inyembezi ngithi mina mawumkhalelani ithi ngishusha umntanami uyaphuza ubuye ebusuku njalo mayiphuzwa
angiduduzile angihlukumeze ithi izolo wenza okuhlukile uvele wavula umpompo wethange aphuma wonke amanzi ebengiwathengile aphelela phansi kuba buhlungu sibe nawe lapha kuyahlupha ekhaya khona ingozi ukuthi kufisa ngabe inkonzo ngaphuma noma ngo-10 ebusuku uze ubuye late ukwasafika nomakoti ngeyi-21 ekhaya nami ngishaya uvalo kodwa ngithi ingaba yimba yikho ngaphandle kwakho shembe lento ngitshela umkhwami ngizoke ngibone ngiyinkunzi yamadevu ngizoke ngibone ngoba uthi ngiyesaba mkhonyana ngisaba ukuthi kazi kuyoba njani ngoba lo muntu wahisheka kabi awu wesekhuluma umshumayela esigcaweni wathi niyolala nibabili niyovuka ngisho awungase ngiyithole insizomane zabusha kwakumakoti wakithi oyekhimile emselele eshawe yizo unina wakhupha lonke uhlangothi kodwa udadewabo naye wabhuqa awushame uNkulunkulu mana zakhe awufothu uthi mfothu ngeke ngisaphema ngesabatha ngishena yafa ngoba amadeva phela uyangibona wengathathe gunda umshiyi maningi amaso khuluma wena Nkosi yami khuluma lenhliziyo yami Siyazuma umhlaba shombo muhle siyabonga Nkosi kubaleli izolo sawona ngezibopho zothando safika Nkosi siphephile siyabonga goqobade sithole Nkosi noma sesibuyele emazweni akithi sonke sithole Nkosi ngakho amashombo akho abanzi fanele uzungu wezweni nasendwedo
Sabonga bantwana abahle bezulu. Uma ngoba le ngoma ngicabanga inhliziyo yami, ngicabanga inhliziyo yakho nawe. Ngoba isho njalo indoda ethize uma isesontweni enkonzweni zayivakashelela lezi insizwa njalo. Lenye iNazaretha lenye ikhonza ngesonto. Kwakuthi njalo ngesonto ifike le ndoda ithandaza. Makuhlatshelwe ayihlabelela ingoma ivunwe endlini yonke. Yayile ngoma yodwa ayihlabelela. Bayi basebeshaya le ngoma wanibheke eceleni. Ithi ngihamba nenhliziyo, ngihamba nomuntu omubi. Ngihamba nenhliziyo, ngihamba. Ambhekele umfana lo muntu. Nangesonto elizayo aculele le ngoma yakhe. Wasebuza abaphathi besonto, yindaba usibani banaphimbisa ingoma. Le ngoma ihlabelela uyini ayihlabelelo. Wasekhuluma lona wathi umfana, usibani balusabizelwa nekomiti lesonto. Ngale ngoma yakhe ayihlabela yedwa. Uthi lensizwa yaphendula yathi hayi ngiyanizwa. Kodwa mina uma ngihlabela ingoma yami ngedwa, ngisuke ngisanenge inhliziyo yami ngiyathanda ukukhola, ukukhola kuyangihlula. Manje ngale ngoma uthi ngihamba nenhliziyo, ngihamba nomuntu omubi, ngisuke ngenga nenhliziyo yami ukuthi ayilunge. Hayi ngoba ngibhembisa ingoma ngiyabezwa abeyihlabelela. Kukhona umuntu okathula endlini yokukhonza abahlabelela juli kanti ucabanga inhliziyo yakhe. Kunomuntu okaguqe phambi kwamaNazaretha ambabaza ushembe asho konke okuhle ngoshembe. Kodwa makhona umuntu osenhlizweni yakhe ongangenile kahle noma ngababaza ushembe athi uyazi uNkulunkulu ithonke lenju ameni ithi uyingcwele lona oseduze kwenhliziyo yakhe ongamfuni ukube ngathi uyanyiba kuba inyango yangonyaka odlule ngoba lo babaza ushembe babaza umuntu ongekho enhlizweni yakhe. Useshiye wathi uyazi uThixo kodwa inkinga ngoba ngeke enhlizweni yakhe akakwazi ukuvuma. Kodwa bekwasukuma omunye nje omngane wakhe engakasho lutho nje eguqile obamba lombhobho athi ya sesoza inkonzo kusuma uphululo wakhe. Sihlupheke abandleni senibabazile bafisa ngizohlala phansi mina ngizohlala phansi ngokusheshsha. Kodwa mhlawumbe ke mhlawumbe ngobuye ngibuye kudala ezweni laseNkandla bengifisa ukushiya intsha yaseNkandla. Intsha yaseNkandla makhona umuzwa wakini ningayi abanongi ngabo babe yimanje. Ngiyangizwa. Makhona imizi engangenwa ngoyihlo, abanongi ngoyihlo beni. Kudla ngomnyama isebusika inyanga yahlelo. Yashona bafethu ukuthi yashona ngempela ilanga manje. Ngoba bathi yashona ilanga ukuthi unenkinga amehlo. Kuhlupha befundisi benkosi namhlanje abantu abasafuni ukukhulunywe ngezinto ezisisekhaya ngoba njengoba sila kusasa siyekhaya hayi kwezungu ekhaya emfihliweyo. Ekhaya emfihliweyo bakhokheli akangena umuntu onomuntu enhlizweni yakhe angamuzwa kahle. Siyakujulayi nje bayogulana abantu bephakathi komuzi kaNkulunkulu. Siyakujulayi nje uyothi bephakama omunye ebamba inkonzo aphendule osekuseni ziphume yenzethu singadleli utho. Inkonzo yamanje babambi lo muntu ubamba inkonzo ekuseni akhuluma kwakhe owasemini kukhona igama elisuthi efanilazi uma nihambela amathempeli khona igama elilodwa elisesizuza inhlanhla. Sesizuza inhlanhla umkhokheli kushushuma lesonto. Konke sesizuza inhlanhla sekufika insizwa zaseGoli. Sizuza inhlanhla kanti insizwa zaseGoli isihlele kusuwaqala iviki ukuthi izothini la. Siyabuzwa mawuhlelile. Sikuzwa nje uqala ukuthi la kuhleliwe. Futhi siyasathi ngathi nukezweni lakini sikubona la uguqile ukuthi umphuphe lo nasezweni ukuthi sehluli into yokwenza lutho. Izogcotshwa kusasa lento ingazi lutho fasi ikhothamele ihliphi iziqedi ibandla ngoba umphuphe. Khuluma wena Nkosi ami khuluma Mawushembe befundisi bami eyakumuntu akaqhamuke yibo uhamba ngomuntu. Uma ushembe eza kumuntu uhamba ngomuntu. Uma eza kumuntu uhamba ngomuntu mahale umuntu ongamfuni. Mhlawumbe uyena ukhiye wakho ukugcina. Kunjani inhliziyo yakho? Awungithule nje kancane inhliziyo yakho. Injani lo muntu wakho ngamfundile lo sendaba yakhe ngoba kuyashwa kuhlanga umnyama sebusika. Ngizolungisa nini? Nkosi yamakhosi ngiyabonga Nkosi anginayo umuntu engamdinga enhlizweni. Nginezithi impela zingizungezile. Hayi nganginxa ukholo lwakho. Kodwa ngizondi namunye.
ngiyacela ngosenzalweni yami ukuthi inkosi angabe bikho umuntu ozonda ngoba bangiduse endleleni ngoba namhlanje ingane uzwe ingane ipho phakathi kushona uyise kushona unina la ekhaya ungangena ekhaya ngeke noma ungayengasekho iyobaphuyise ngoba sengazokusamkho isathaboshwa njengoba ngene ekhaya ngingangeni kasibani ngeke ngingene noma engasekho angingeni bakhokheli benkosi ngicela umthwalo onzima wokukhokhela abantu kukhona umuntu owakutshela ukuthi amkhokhela athi mkhokheli uyogcina ethempelini hayi kwami la uthi uyakhuluma uthi hayi mntanami hayi asilungiseni lento athi hayi la mkhokheli ngiphethe esontweni akhona la eMbali kusemzini wami la uzothini njengoba nifuna ukugcola nje insizwa nizothini ngoba uhamba nomuntu obumba nenhliziyo njengoba lapha nje ubuka ijazi labavangeli ubuka konke futhi basuguqila sikuzwe bujangeni kanti kuphuthuma ngana yile bephuthuma kangaka manje sufikileke ya sekulungileke sofuthi mawuda ugqoka baba sibanibani kodwa manje kuqaka phela ngoba into esifuna ukuthi sifunani inkonzo asifuni wena mangabe abantu bengezokwakhiwa manje balungiseke manje noma sebekhulile bayosihluphe ebandleni lonyazi yeza bafowethu ngiyacela ngenizabethu nonke enhlasuthi nina abantu abasha enikhulayo yazisana abazali benu ingane engahlonipha ikhulu leli bandla angiphathi ke mekuyasebenza mvangeni nene inemali ngeke wenze lutho lokudla ngokuthenga fresh akusekho awumondlo uyishona nyoko uyabonga ayikho into kuyishona nyoko futhi angathi muyishona nyoko meza kuwe faqala ecabanga ukuthi fanele enze kanjani umuntu omutsha wendaba atshaleli bandla ukuthi wonke kusibanibani ngizomngena kanjani ngoba angangeneki uyisijamulile egcekeni uyaqhoboza yonke into uyasatshwa usangishe na umkakho mabe umncenga nkosikazi kasibanibani sincengele yena athi maye akathintwa nokusokhona uthintwa shubuke phuzitshwana hamba nje ukuphuzitshwana besilibazi ukublock abantu ngoba baze basha abantu yasho njalo inkosikazi enye mayibona bayajulayo abantu yabo mabaso le nkosikazi hayi mabaso isibuza le nkosikazi iphethe ibhodlela elimnyama lento emnyama phakathi ithi hawu wena sesimabaso lezi impahla zonke ingala nazo ziyajulayo zonke uthi hawu ziyajulayo zonke kodwa khona ukushiya ekhaya noma ngihamba nomthwalo wonke nje uthi lo mama hayi zikhona ezisalayo kodwa lezi sengayizenzela umhlangano zomhlangano yathula lenkosikazi esitobhini yabuka elinde imoto athi hayi niyathwala msimabaso ngene kashembe manifa kubalika izulu senithwale kangaka uyajula nje manje lo muntu ongamfundi uzolungisanini naye ngiyaphethe lo Nkonzo nje Nkandla ngiphethe okuningi lo muntu ongamfuni ngoba ushembe meza kumuntu uhamba ngomuntu banazaretha amahle niyakhohlwa lokho uma ushembe eza kumuntu uhamba ngomuntu uyakhama kumuntu akhulume kanti uthule ushembe ukade unyazi lapha kuleza indaba kuthiwa uyesaba kawingcwele uhamba ngomuntu afike kuwe uzokwenza njani ngomhla kuphela bafowethu uzokwenza ngomhla kuphela thina kithi sengiyehla ulimi lala ekhaya ke lona sengiyehla kodwa ngempela ke mnguni kodwa ulimi lala ekhaya lona uze umuntu emlindelweni asho 3 hours sengizokwehla abambuki wathi sengizokwehla kancane ulimi lala ekhaya nje liyakhuluma kodwa ngizokwehla ke mina ngizokhuluma kodwa nenhliziyo yakho ngishufa ilokho ave kubuhlungu kubona amaNazaretha kuthiwa usubanibani akamfuni usubanibani baze babuza bangakholwa sokholwa kanjani kaShembe manenza nje noShembe nifundisa usuku nosuku nizokholwa kanjani hayi mina phela hayi ngiyakholwa kodwa hayi ukulima mntama hayi ukulima shingi into angikholwa ukulima ngani yakwethu ekholweni umata ekhona igijima phezu kwakho ekhona izakunetha ekhona uyahletshwa ekhona uyathuka uvala umlomo ukhona umphenduleni wakho awusalutho sabakhuluma konke uvala umlomo zingene ingingo left and right bathi manje uthi mina nginayo umphenduleni wakho wasushinga manje olekolweni wenziwa kanjani kuzoza manje kuwashinga kangaka manje sikwane umkhulumo uyashishinga le shinga impela nje impela ufuna ukusikela iqhoboza endlini yokukhonza kwenziwani bangcwele abahleli inkosi kwenziwani bafowethu yeshupha lento abantwana benkosi ngoba sizawuhamba kusasa ahamba umuntu abenenkinga phesha kwethuna
kuqala inkinga ushova umndeni awuqede nya yini inhliziyo ilukhuni. Siyacela uNkulunkulu asiphe inhliziyo eyivumayo zokukhonza ushembe ayibonge inkosi. Ngoba yonke lento ezokwenzeka eyenzakala emhlabeni namhlanje abantu bashiwe into encane nje ukuthanda umuntu. Uthanda umuntu bafethu. Awumthande nje ukhululeke ngaye. Ayibonge inkosi. Umthanda ukhululeke ngaye. Sengihlala phansi ngoba mhlawumbe ngebiye ngizeNkandla. Awembuzo inhlasi uthi njalo ukuguqa kwanabasho. Khona umkhuba wena khona manje uqina. Ngiyakhuluma nje noma ngathiwani ngiyayikhulumela sinakithi into mina ngithi bengiza kwagumede afanga ngijike lapha ngiyibona indlela. Noma uthi kumele ngibone umuntu ofohle ihlahleni ngivukela ekhaya. Sithule kuyojika ngale nqonda ngqo. Kusabe ngakho abanye bengangidingi njengoba mina into baminyama ngenzele wena iminyama emhlophe. Maye nebala ngizokwenza ukuthi imhlophe la khona ibala lapha makho. Angifuni ukwenzela wena ukuthi athi maye imhlophe yebo imhlophe la kunebala washelela bala. Angenzele wena mina. Lutho. Yini yenza wensizwa zezulu nisho lento emaphondweni ngevike elidlule. Nishilo. Yini yenza ukuthi mase niguqela niphethe umbhobho nibe ngcwele nodwa. Anisho mhlamba kade besukuma la nisho mhlamba nami ngiyabaza bangakini. Nami ngiyabaza bangakithi. Yini yenza ukuthi masuguqela ube ngcwele wodwa. Bonke labantu izokubulawa ikhandwa ngamatshe zife kusale wena wedwa nje. Uphumula nje bakade yesho nje umakhoba uphumula uyibabaze sishayile usifuna ukuthi Nkonzo hawu bantu kuzoyibabaza lawe lapha uma laba bantu namhlanje befundisi benkosi kunento ekhona namhlanje yokuthi abantu babesukuma bagibele phezulu kwentethelelo ngeenyawo indaba konje baba umvangeli inkomo sesibayini shawa kanjani bafundisi bami esesibayini shawa kanjani ubusesibayini akuthi angithenga umuthi oyilwane mangabe kuneyilwane ngiyifake ispray ngiyijove ukuze makushona ilanga ikhumbule ekhaya ukuthi ngofike ngijove ekhaya ehle lamakhizana ishawa kanjani ekhaya Jesus umuntu osekhaya ushaka kanjani uzoza manje awunikele uNkulunkulu indaba kuzulu emsenji uzonikela manje kuzopha ngajova uzonikela lo muntu kodwa nibathe phambi into ethelelo esisilime esaphi asesikhaya nje lo muntu usekhaya nje lo muntu ukuyithe egcekeni ekhaya uzamile wakholwa wawe endleleni wabuya wathi Nkosi ngibone wahlala la washawa esekhaya pho futhi kunawo lapha abaphuza utshwala mhlanje badakiwe manje baphephuka mawuthi uyambuza ngizalwa iNazaretha iphelile ngane utshwala awunayo ngokuye ngibone awuyingani lapho abaphuza utshwala badonse beze la awungani nomedaba zemgwaqo oshoza laba abantu abalapha abangakholwa abahlubuka bengabaNazaretha baphuma namhlanje intethelele lapha uyayiphutha uyayiphuma ngaphandle uNkulunkulu eSwatini ulothi manje bekhipha ibusisa Nkosi ngicela ukhomentela intethelelo ufeze ifuto zabo afike emseni eMbali baphuma ngaphandle wena kushintsha esuthi usephakathi la uNkulunkulu bekhipha ibuso manje eSwatini uzombika lo muntu athi akakhunjulwe ngakhukala mina ngithi ouch basaba nje uzisontweni basaba bani mina nawe ngoba sikholwa kakhulu masesila Nkosi yamakhosi ngiyabonga Nkosi nokuzwela